Isithunzi sikamongameli we-ANC uCyril Ramaphosa besibonakala kwingqungquthela yamakomanisi amabovu. Udokotela Blade Nzimande onobhala jikelele wamakomanisi ukhola wadilika uAuthur Fraser uthi usebenzise ubuchwepheshe ukuze azofeza izinhloso zakhe zokuqhekeza iqembu elibusayo kanye nokuqumba phansi umongameli uCyril Ramaphosa. uNzimande uthi uFraser wayazi ukuthi umongameli wagqekezelwa eplazini lakhe kodwa wathula ukuze azosebenzisa lolu lwazi alithola ukuze azofesa izinhloso zakhe yedwa. The reason why this matter gets reported to the police station, the intention is not to fight corruption. The intention is part of a counter-revolutionary fight back directed at dislodging the leadership of the ANC and the leadership of government. Unobhala jikelele wamakomanisi ophumayo uBlade Nzimande uthi ukugqekezwa eplazini likamongameli kuyatshengisa ukuthi kukhona labo abasekuchwephesheni baseNingizimu Afrika abasebenzisa izinto ukuze bezoqhekeza iqembu elibusayo. We're setting a horrible precedent that information that you acquire in your deployment, you don't release it as you are supposed to be, but you use it for your own personal, factional, wrong agenda. Inhloko ephethe ikomiti lezobulungu be-ANC uGeorge Mashamba uthi umongameli uCyril Ramaphosa akakakhulumi nabo ngalezi insolo athweswe zona nguAuthur Fraser. We had a day together, but we couldn't engage him because some of our members were not available. Some had gone to funerals and so on and so on. So we said we'll have a new date. When is that new date, Mr. Mashamba? We'll have to arrange it with him, and it will be coming. I think maybe if I got the opportunity, I'll talk to him. He'll be coming to address the conference here. Unobhala jikelele wamabovu uhlaselelo wayephethe izibhayi zaseNingizimu Afrika uAuthur Fraser ethi ubudedengu ngobuchwepheshe abuthola ngokugqekezwa eplazini likamongameli. uNzimande uthi uAuthur Fraser uhlose ukuqumba phansi umbuso kanye nomongameli we-ANC uCyril Ramaphosa akahlosile ukukhuculula inkohlakalo ekhona la eNingizimu Afrika kanye nokugwamanda kwamandla ombuso. Ngingusamkela Maseko ngibele izindaba ze-SABC eBoksburg.